Uhleleni ungangeni le channel yethu ephethe izindaba ezishisayo laphana umkhanya kude TV. Bafowethu sila esibheka khona ezithinta uMaskandi njengoba abaculi abaningi bakhiphile. Umculi kaMaskandi uDlumbeke ugijime waya laphana enkundleni yokuxhumana Facebook laphana wengane zakwethu waposta ke laphana wengane zakwethu encoma i-album kaSicebi. Uthe wavele wawuthatha kalula uDisemba uSicebi inkosi yamagcokama umshubu. Ubese thola ke imibuzo ke laphana wengane zakwethu kubalandeli laphana kuma comment bembuza ukuthi uthini ke ngalaba abanye abakhiphile laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ubona ukuthi uDlumbeke kukhona uchemile ngale post yakhe ayipostile. Ake sidibane laphana kwi comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinezela subscribe cinzene nebell ukuze uzothola ama notification ngaso sonke isikhathi mas posta e video entsha. Jula nomfazi uye kwaqhuma isibhame park ngijula nomfazi waqhuma isibhame park ngijula nomfazi uye kwaqhuma isibhame park ngijula nomfazi ase ngihlile kabuhlungu bengithi uyangidubula